Obingelelayo uSakhile Mkhize oyi-PRO yase Greater Germiston Taxi Association ongaphansi kwegama likababa uKhathide Bheka Greater Germiston Taxi Association. Inkinga yethu lana eyenza ukuthi size simise imoto sihlukunyezwa yini amaphoyisa kahle ibhodi ithathela imoto zethu ze-squad, ama-squad car, ama-taxi, yonke into ayithathela imithela, thatha nama-light lana esisebenza ngawo. Manje yingakho esigcina sesithatha isinqumo ukuthi imoto siyimisa ukuze uhulumeni asondele kuthina nomphakathi, ngoba uma ngabe kuhlukumezeka thina kusho imizi nomphakathi wonke uyahlukumezeka ngendlela okungakhona. Kumanje iy'moto zimile nomphakathi umile ngendlela okungakhona. Manje besicela ukuthi umphakathi nohulumeni akayingenelele indaba yethu, ngoba okokuqala nje ama-permit awaphumi nje, iwona uhulumeni ovimba ukuthi iphume ama-permit. After that uma ngabe iy'moto zethu uma befika bayi-impounda ngokuthi manje bathi ama-permit azinawo, ezinye zakhona zinawo ama-permit kodwa bayithatha kunjalo. Manje sinaleyo nkinga leyo, yingakho sithatha isinqumo sokuthi iy'moto nje la ekuruleni zonke zime emsebenzini zingasebenzi.